cha ngeke bafowethu khona into eshaya amanzi ngokhuzani Mpungose bafowethu. Awukwazi mfowethu ukuthi ungafika wakho umuzi omngaka isithabathaba somuzi esibiyelwe nangodonga engathi isebukhosini. Uphinde futhi uzothenga imoto yemiliyoni cash. Hayi ngeke bafowethu kanti imali uyicoshaphi yena. Khona lo round ovalayo lapha ongavulwa ohlala usobaba ohlezi uphakelwa njalo ebusuku. Ngeke ngiyanitshela nothi ngasho. Amahloni kimi. Ngeke nami ngiyafisa manje ukuthwala. Lo round ovalayo lapha ongavulwa ohlala usobaba ohlezi uphakelwa njalo ebusuku. Ngeke. Hey bafo, ngithi angene nje emva kwale nkulumo yakho. Hey bafo ngikhathazekile kakhulu yabo. Upheni uyayithinta lento le. But nami uyaphinde yabuye futhi mase ngizwe le video yakho yabo. Labantu usukhuluma ngabo ngiyaunderstand mina ukuthi mhlawumbe usukudlala and usukuyijokela nje yabo. And naye mhlawumbe lo uzokunderstand. But ngikhathazekile mangase loyo muntu angayithathi ngokudlala yabo. Noma thole advice nje from abanye abantu because labantu laba banamameli yabo. Avela ayithathe lo nto ayidlulisele enkantolo avula icala because kukudicelela isithunzi sakhe phansi yabo. And the case leyo mfethu serious engagcina imosha nawe nempilo yakho ugcina usuboshwa usine criminal record ngento nje fese ngikholela ukuthi ayina sidingo yabo. So ngiyafisa ukuthi mfethu uyigade ezinye izinto ezikhulumayo because labantu laba bengakwazi ukuvulela leli icala ekuthiwa i defamation of character yabo. Icala nje lelo mfethu engagcina ukuthi likwenza wena usube ne criminal record and impilo yakho ibenzima ngento enganasidingo. Mahloni kimi. Chapter systems are off. Ya bafethu ngane zakwethu kuphina kuphi la kufunye khona lomuso njengamanje kubuyelalana ke mathina xa sintamzi umqamela amahlakha abanyeze baqamela imali ethubowazi sona isikhathi lesi esesishayile sohlaziyo sikubhekele indaba ezenzeke osukwini lanamuhla ngaphambi kokuba sichithe isikhathi sakho ungakhohlwa ukusubscribe share pin comment khuluma konke uma subscribe ikhomela ke hamba kodwa ke so senze ukuthi kube wena oqala uthola i-notification noma ke sekufakala evideo hamba phambili le ngane zakwethu ziyenzeka indaba ziyenzeka kakhulukazi la kuMaskandi kanti ke nabaseduze noMaskandi kuxekwe ke uBig Zulu kuphinde kuxekwe naye ke uJumbo laphana ngokucaluza kuMaskandi kanti befike nemithetho kuyona ezobulala isiko laMaskandi muva nje uBig Zulu kwi all white wablema oMaskandi abangena estage ukuthi ke besiphethe isiginci ukuthi usuku sasisaba ngoba phela akuyiko actor laphana kuyo perform wasehlukanisa umehlo phakathi ko-actor nokuperform ukuthi ke uma ngabe usukuyo actor usukuzokwenza ngathi into awuyenzi kodwa ke uma ke uyokwenza performance ukwenza i-reality ngane zakwethu ukhalwa kakhulu ngesinqumo ke noma ngenkulumo eyakhulunywa uBig Zulu kuthiwa ke yaba nesihlava esibi laphana ke kubaculi bamaskandi indlela ke asebephethe ngayo manje ayisezwakali ngendlela right noma ke ayisabukeki njengendlela right baningi kakhulu abaculi abangasasiphathi isiginci mangabe kuza estage ke bagcina ngakho ukungena laphana beyiphathele imic mabeqeda bedla ingevu kuphela ngane zakwethu kanti ke isiginci besipresenta isiko noma ke usikompilo labo ke abaculi bamaskandi okwazi ukuhlukanisa laphana ke umculi kaMaskandi nomculi we-hip hop. Ngiyafisa ukuthi ngizovula mayelana nendaba ngaphambi kokuba sihlabele phambili laphana ke kunevideo esisabalele qha abantu bawaza ke ikhono leqhawe indlela eselenza ngayo ukuthi hayibo bafethu kodwa liyofika elinye ilanga ke bacela ubanxusa abaculi ukuthi ke bayinaka kakhulu lensizwa edlala isiginci ke sithi ukuyilalela kancane. Ashori la wakasithola kuphi ekhaya semnambi Sanchez oh yeah, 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 yeah. Yeah, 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 yeah. The really is the
God the cat. Oh God. Ke insizwa eyitholelwe abalandeli noma ke abantu bebehambela nje esitaladini sasedrobheni laseGoli babe sebejabula kakhulu make idlala ingoma yakhe uKhuzani nenkosi amagcokama kanyekana nalo ke ibhova likaDikaDika eseladlula emhlabeni. Ngane zakwethu umakoti kaNgizwe laphana uveze ukuthi basenabo ubudlelwane okungu-DJ July laphana ke beveze ubudlelwane bakhe noNgizwe beveze ke ukuthi uNgizwe uyaba futhi ubaba wasekhaya uma ke sekufanele nayi ivideo. Hey, la Maskandi hey. Hey, ushaya semnika loyo. Hey, uthi maphalaba moke waya lapha emcimbini wesikhofe workshop. Futhi wazi ukuthi awusezokuba khona kumbuso wamaciko mhla 24 lapha Right, ngane zakwethu ngaphandle kokumoshela isikhathi sakho uphinde futhi kwasabalala ivideo yakhe ke umfowethu lapha nobelengisela ale mgobo ukuthi ke siyakwazi ukushaya isiginci kodwa ke usande ufunda igcokama elisha nje useyaledlula asibuke na ivideo. Sanibonani mabhokela, sanibonani bathanda umculo Maskandi elemakhaya. Kwalona igazi lakamgobe ungqo original balo bafethu ngizela nje ngizoveza nje ithalente lami esengilidolile la. Ngimnani kakhulu emculo ngoba ugcokama senyamdlola ngesiginci nomfanelo kamanqele othi amehlo. Izwa nje. Unganaki, ngizanda kufunda. Ngiyabonga khona lo muntu othi ngohlanga ogqomo odle ngizombamba. Izingane zakwethu zitha zibe ngako ebekuphathele zona namhlanje kodwa ke ngaphambi kokuba sivale singayishaya kanjani ivideo yegcokama elisha lapha khona ke kuzothiwa noma kubuke ngathi lifeaturishe umjolisi noma umjolisi ethathe wajuwetha lapha ku TikTok wayilekelela ingoma ethi umnikazi wempuphu. Ikudweyini nangisola sabunila babini Ikudweyini nangisola sabunila babini Wempuphu ngiyayithe ngiyitela kwenyama Ngikalanela mafuta ngaphezulu Wempuphu ngiyayithe ngiyitela kwenyama Ngikalanela mafuta ngaphezulu Ikudweyini nangisola sabunila babini Ukuthi ngempela ikhonto kumele iqaphele lapha ke kumjolisi inkulu ingoma lapha kanti futhi akayisabi inselelo zokhumbula ukuthi ke balo mfanelo kazwelonke imeya kazwelonke awuthola kanje umsebenzi kwigcokama elisha so siyajabula kakhulu make umjolisi esezame ngokusemandleni ukuthi ke ayiveze noma ibonakalise kolona ke igcokama elisha. Ngiyafisa ukuthi sihlangane kwinkulumo elandelayo kodwa ke siyafisa ukuthi nathi siwazi ukuthi le nkulumo sizoyiletha njalo ngakuphela kwamalanga noma ngokugoqwa kusuku ungakhohlwa ukusubscribe share uphinde comment ukhulu nakho konke sisuke sesiqoqela zonke izindaba zosuku ngane kwethu ngikuthanda ukubhubha.